Emva kokuthi kusuke umsindo kubalandeli emva kokuthi bezwe ingoma kaMenzi la khona iMeya kazwelonke yayikhuphuka khona njengoLuve la kwaqala khona umsindo. Khona ocele ukuthi iMeya kazwelonke ike ikhuphuke nje engomeni kaKhuzani ingene njengoLuve, khona into abafuna ukuyizwa. Nangempela iMeya kazwelonke yase iyayenza-ke leyo nto. I know.